Sanibonani, igama lami nguMinenhle Welile Xaba, eDlebe eThaka. Ya, namhlanje sizoba nomkhehlo. Ngikhehla umyeni wami uMazwa Buthelezi eKudubekeni. Engaqala ukubonana nayo angisawukhumbuli unyaka. Unyaka angisawukhumbuli kahle. Kodwa nje sekuneminyaka mhlampe 15 years bangaqamba amanga. Sibonana Nkosi yami. Ey'nkomeni. Sibonana ey'nkomeni. Ngangiseyingane Nkosi yami ngiselusa. Sibonana ey'nkomeni. So ngizocela nje ukuthi namhlanje kuhambe kahle, kube kuhle yonke into, kungabi bikho umsindo, kube kuhle nje kuhambe kahle. Nezulu lingiphathe kahle kuze kufike ekugcineni. Ngiyabonga. Hayi, nguMazwa kaButhelezi. Njenganamhlanje ngisosukwini olukhulu lokukhehla uWelile Xaba esadibana naye la ekweluseni ngaphesheya. Sadibana ekweluseni lapha ngaphesheya. Manje ngijabula kakhulu ukuthi lento sayiqala kancane, siyiqalele esigangeni, siqalele ehlathini siyofuna inkomo. Ngijabula kakhulu ukuthi ngiyitholisise esigabeni esikanjena osukwini lanamhlanje. Futhi ngiyafisa ukuthi kungaphethi la, ngifisa ukuthi abe umkami. Sanibonani. Ngiyaphinde ngabingelela futhi. Yo, ngiyabonga shame, umcimbi wami ube yimpumelelo, ube muhle kakhulu. Ube muhle ngale ndlela bengingayilindelanga ukuthi uzoba muhle ngakhona. Ngiyabonga kwabafikile, kwabaphumelele. Ngiyabonga. Sekuyisikhathi sokuthi singene ngaphakathi ekhaya, abantu bathole okuphuzwayo, okudliwayo. Ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge uButhelezi Sondiya. Ngiyabonga myeni wami. Cha, nami ngiyayibongela Maxaba ukuthi into siyiqale kancane izigcine sifike esigabeni esikanjena. Ngiyabonga kakhulu. Hhayi, socela ukuthi uNkulunkulu asibusise, asibusisele nalolu suku kungaphethi kanje kufike ekugcineni kuwukuthi sibe sesigabeni sokushada. Siyabonga.